Sesiyafunda ke bangcwele indaba elotshuma kongcwele isahluko 4 siqala evesini lika 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo aswele siye ngaphesheya. 36. Sebebongese abantu bathi batha uJesu esemkhunjini kwakukhona naye eminye imkhunjana. Kwafika isiphepho esikhulu somoya amanzi aphonseka angena emkhunjini wawusucwele. 38. Kepha yena wayengesemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bambuza bathi kuye, mfundisi, awukhathalele ukuba sibhubha na? Delela wesuka wakhuza umoya wathi kulolwazi, thula, uthi nya. Umoya wanqamuka kwakhona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, nesabelani kangaka na? Anikholwa ngani na? Besaba nokwesaba bakhuluma bathi, ubani lo? Lokhu umoya nolwandle luyamlalela izwi leNkosi. Bathandekayo, yile ndaba ngengifisa ukuba ngesibheke sisonke. Ngithena isihloko engicela uba sibheke kuso isimo sesivunguvungu. Kule ndaba sizwa uJesu ukhuluma nabafundi bakhe emva kokuba kade enza umsebenzi omningi usuku lonke. Wathi ntambama sekufile uhwala, wathi kubafundi bakhe, ake siwelele siye ngaphesheya. Ake siwelele siye ngaphesheya. Nxa esesho lokho kuthiwa abafundi bakhe babahambisa bonke abantu, ngoba lapho kwakukhona khona uJesu wabuza izinkumbi zabantu beze ngezinhlupheko ezahlukahlukene. Abanye babeza ngezifo, abanye babeza ngoba belambile ngokwenyama, bembonile ephendula intwana inhlanzane encane namaqebelekwana badla. Abanye babeza bezobuka lo Jesu ukuthi uhlobo luni kunjalo. Uma abantu mabeya endaweni ethile baya ngemqondo noma ngezinhloso ezahlukene. Uthi uJesu uyabanikeza i-direction, uthi asiwelele siye ngaphesheya. Ithi indaba abafundi uma eseshe lokho bamthatha uJesu bangena naye emkhunjini bahamba. Ma behamba kwakukhona eminye imkhunjane eyayiseceleni. Ngicela uba babehamba beya ngaphesheya. Ithi indaba
kwakhe wavuka umoya onamandla. Bazama ngayo yonke indlela ukuba bahlengeke kulesi siphepho noma kulesi sivunguvungu. Athi omunye umbhali lo moya wawuphambana nabo. Ngakho-ke siyabona lapho ukuthi babesempini enkulu. Uma iqhubeka indaba lapha ukhona uJesu, kodwa kuthiwa wayephakathi ephumule. Yini wayephumule ngoba kwenzenjani? Wayephumule ngoba wayekade esebenza. uJesu esemhlabeni wayezigaba ezimbili. Kwakukhona isigaba sokuthi umuntu uphile emhlabeni, kanti kwesinye isigaba unoNkulunkulu. Yingakho wayephumule ngoba wayekade enza umsebenzi. Malibonge igama leNkosi. Kodwa kuhle ukhona la emkhunjini, kodwa uphumule. Later on basebeyakhumbula ukuthi konje ukhona uJesu. Yina amazwi esiwezwayo bewesho lithi babefika kuye bathi, Nkosi, awukhathaleli yini ukuthi siyabhubha na? Khona la